Uma kushona ilanga noNtobeko uze ungivakashele. Noma ufika ngisabhekile ungijikijele ngeside isithongwane sitholane kwelide iphupho. Ngikuthanda ephushweni ngoba khona ungikhandela ezimnandi izithombe. Ngikwazi ngawe ingqondo nakamoya ngoba wenyama anqundeke yakho indlela yavimbeka. Ngiyazi kwasekulotshiwe emazulwini kusoze ngikubone. Noma ungacisha ubhale kabusha nawe uphinde uzalwe kabusha ngiyokubona. Ngiyobona ukuthi nguwe ngoba enhliziyweni yami uhlezi ukhona. Ngifunga isifunga kanjani nje mina ezinye izinsizwa zifunga omafunga sebakwabo. Ngibamba isandla sentombi endala ngizwa ukubanda silambele imfudumalo yakho. Nginokuyibona iphithiza ibamba iyeka namabhodwa lokho ibheka. Isikhathi sokuphumula sona siyayishalazela. Kanti izinyawo azizibekile phansi ziyankenketha. Inhliziyo ilokhu ikhuza isaga sosizi lokhu isho isho isisho ukusho nontobeko sale sewuza. Woza kanti intombazane enjani engasizi noma umama esixakeka. Vele uvele khona manje nontobeko mntakamama ngibona ukuzelula kokagamula. Noma ezamula ngikubona eduze kwakhe uzelula. Uzelula ungeke wamphumuza nontobeko nginosizi ngawe. Ngizibuza ngawe mihla namalanga sengiqala ukusola ukuthi wena ungivakashele ekhanda uma kwenzeka. Njalo uma ngifunda lezi zinkondlo ngicabanga wena. Ngabe wakhetha ukuhlala kuyini lemibhalo emfishane sewungaze ukhetha imibhalo kunekhaya nebala elifisa ukukubona udlala ugijima ukhuza negunya elingabuyeli esitolo weqa nezintambo wena ukhalisa nezidwedwe ezindala zasekhaya. Zithi zilambele ukugoqwa zibe umntwana okanye nje ibhola likamanqakusana nontobeko nginosizi ngawo. Kazi lapho khona bakuvikela yini njengoba mina bengizokwenza? Kazi bakulandisa yini ngomlando wakwethu njengoba mina bengizokwenza? Kazi bakuhayela lezi zinkondlo njengoba mina bengizokwenza? Kazi yazi lezi nyembezi esiphenduka ingxenye lenkondlo ngoba sesigcwele iphepha ebusuku nokuzifunda lezi zinkondlo ngethemba lokuthi wena ulalele nginokuzihayela ngizilalele ngizilalele ngekho lalele usuke ulalele usuke ulalele nontobeko ngisho ngoba ngikuze sewuhleka usuke ukhona yini noma ungangaphendula-ke manje dade ngoba uyeza ngokushona kwalo ungikhanyisele ngiyazi wena unguphumalanga lapho ukhona uze ungivikele ungixoshele lezi zitha ungivikele ungibikele kokho khona lusizi olungehlele ungibuzele yonke le mibuzo engibesele engibelesele mthaniya wami osenhliziyweni uze ungivakashele mihla namalanga ngisihlukumeza ngemibuzo imfihlakalo nentando engabuzwa kepha ukubhibha kwenhliziyo kuhlale kuhlale kuhlokoloze nemibuzo noma engangakhuluma umama kepha ubuso bakhe buhlezi bungihlebela ngesililo esiqhuma ezidokweni zesifuba inhliziyo ingakhuzeki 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 nginokusikhandela isithombe ngawo udlala ebaleni nginokusikhandela isithombe ngawo ugijima egcekeni nginokusikhandela isithombe ngawo ungivikele esikoleni nginokusikhandela isithombe ngawo uhlezi esitulweni mina ngisesiteji ngikhayeleza izinkondlo zami ezimnandi ngibhalele inkondlo esenhliziyweni nontobeko uma ukhona la uze ungishayele ihlombe nontobeko uze ungivakashele.